Mr. Sibiya, Yeah. when you were before, or you were with Colonel Mboto, and there are papers which you testified that he asked you to sign. Am I correct? Ngathi ke wawunayo uKenel Mboto ushilo ukuthi ke kunala maphepha acela ukuthi athi kuwa sign. Yeah. Yes. Before signing those documents, was the content of that document read to you in the language that you understood? Ngaphambilini kokuthi ke usayine lapho kulawo maphepha lawo lokho okwabhaliwe lapho kulawo maphepha wawasayina ngabe wakufundelwa yini ukufundela ngolimi oluzwayo? Cha, akaze bengifundele Nkosi kaTona. No, he never read to me. Okay. Were you ever told before you signed that document that whatever that you're going to sign here will be used in court against you before you signed? Ngaphambilini kokuthi usayine watshela yini ukuthi lokho okusayinayo lana ke noma okusayinelayo lana okukhona obhaliwe lana ukuthi into leyo ezosetshenziswa ngakuwena enkantolo ngaphambi kokuthi usayine? Cha, akaze bengitshela. They never told me. Is there any force that made you to sign the document before Colonel Mboto? Is there any? Sorry. Force. Okay. Ngabe ikhona yini indluzule yabakhona eyakuphoqa noma yakwenza ukuthi usayine ngaphambi kuyena uKenel Mboto? Yeah, bikhona. Yes, there was. What is it? Kwakuyini? Ngaqale ngashawa ngase ngisatshiswa amaphoyisa, so ngangesabela nempilo yami if ungayenzi abayifunayo. I was first assaulted and then I was threatened by the police, so I feared for my life if I didn't do that which they wanted me to do. Okay. So it means the consequences of not remaining silent was not explained to you before you signed. Okusho ukuthi imiphumela yokuthula ungasho lutho ayikaze ichazwe kuwena ngaphambilini kokuthi usayine. Ukuthi kusho ukuthini ukuthi uthule ungasho lutho lokho akwazi ukuchazelwa ngaphambi kokuthi usayine? Cha, akaze bengichazele lutho. No, they never explained anything. Okay, thank you. Let's move further to the statement that was prepared by Colonel Hadebe in Albertine. You remember that statement? Asiyeke manje ku statement lesi esenziwa uyena uKenel Hadebe Albertine, uyasikhumbula? Cha. No. When you were busy with Colonel Hadebe, did he tell you that you had a right to remain silent and not to say anything to him? Nkathi wawukanye naye ke uKenel Hadebe, ngabe wakusho yini ukuthi ke unelungelo lokuthula nje ungasho lutho kuyena? Cha, akaze sengitshela. No, he never informed me. Did also Colonel Hadebe inform you that of the consequences of not remaining silent in whatever that he was asking from you? Ngabe ke uKenel Hadebe washo yini kuwena ukuthi iyini imiphumela yokunquma ukuthi ke ukhulume noma imiphumela yokuthi ungasho lutho kuyena kuloko wayikuza yena? Ngabe wachazela yini ukuthi uma ungathuli ungasho lutho kuzokwenzekani? Cha, akaze chaza. No, he never explained. Akaze ngitshele lutho. He never told me anything. When you were leaving the station at Albertine police station to wherever you went there, according to his evidence, did he inform you that whatever that you are going to say to him, whatever that you are going to point out to him, will be used against you in court? Nkathi seniphuma ke manje ngisuka eAlbertine niya la athi ke naya khona ke ingabe washo yini kuwena ke ukuthi ke noma yini ozoyisho kuyena noma yini ozoyikhomba kuyena ukuthi lokho kuzosetshenziswa kuwena ngakuwena enkantolo? Cha, akaze sengitshela. No, he never informed me. Okay. In Boksburg Magistrate Court, did you report at any time to the court that you were being assaulted by the police? Ngaba eBoksburg noma inkantolo yase Boksburg khona inkathi yini la owasho khona ke kwimanje ukuthi ke ukade ushaywa amaphoyisa? Ngathi ngiphakamisa isandla ngifuna ukusho ukuthi amaphoyisa angishayile angihlukumeza. Magistrate wanginqabela ukuthi ngikhulume.
I raise my hand with the intention, my lord, to say that and to inform the court that the police officers had assaulted me and the magistrate refused to allow me to speak. Thank you, my lord. I've got no further questions. Thank you.